Ugreen beans nophizi. Ukufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi. Ngale kokuthi lezi zitshalo zineprotein eningi, ikakhulukazi ezindaweni ezihlala abantu abahluphekayo lapho bedla khona ukudla okune-carbohydrates kakhulu. Ugreen beans nophizi unamavithamini u-A, u-B, u-C no-K nama-antioxidant adingwa umuntu emzimbeni. Ugreen beans umila kahle kakhulu uma kuthwasa ihlobo noma lapho ihlobo seliphela amazinga okushisa ephakathi kuka-16 degrees kuya ku-25 degrees. Uphizi uvame ukumila kahle ezindaweni ezipholile njengasekwindla nasebusika lapho amazinga okushisa ephakathi kuka-12 degrees kuya ku-23 degrees. Tshala izimbewu zika-green beans noma zikaphizi phakathi kwezitshalo ngamasentimitha ayi-10 kuya kwangama-75 kolayini. Beka intambo yokukala ngaphezulu komhlabathi uyilule ibe amasentimitha angama-75 esikhonkwaneni. Uyixhume nesinye esingakwenye indawo. Beka izikhonkwana zesikhashana zibe amasentimitha ayi-10 ngokwehla bese ubeka enye intambo ukuze ubone lapho kuhamba khona imvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi zombili izintambo zishaywe ifindo futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise bese uzibuyisela phansi. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha ayi-10 ube nesiqiniseko sokuthi ayikho egqibekayo. Ukugqiba ingubo yomdali ingakabuni ingabanga ukuthi umhlabathi ube ne-nitrogen eyingozi enganciphisa ukwanda kwezitshalo. Faka imfoloko phansi amasentimitha angama-30 bese uyidonsa kancane kuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade owezwa ngemfoloko, kodwa ungabe usawuphendula umhlabathi kepha uwugabe. Qhubeka nokwenza lokhu ngamasentimitha ayi-10 kuhamba njalo ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma ithispuni ye-lime ukuze umhlabathi ube nomsoco. Faka imvunde ngaphezulu ibe amasentimitha 3 kulayini ongamasentimitha ayi-10 kuyo yonke imigqa engamasentimitha angama-75. Akubalulekile ukuxuba imvunde uma usisemhlabathini. Le ndlela yokufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi ilandela le esayikhonjiswa umdali ekuqaleni lapho edala izitshalo ukuthi zithole umsoco emhlabathini. Cindezela ngegeja lapho othele khona imvunde kube nokujula okungamasentimitha 3 noma uvule isikhala usebenzise ibhokisi likamentshisi. Faka ugreen beans noma uphizi emgodini ushiye izikhala ezingamasentimitha ayi-10 noma ukale ngesandla. Mboza izimbewu ngemvunde bese wenza i-level kahle. Ungayibeki ingubo yomdali ngaphezulu kuze kubonakale okuhlumayo bese emuva kwalokho usungayibuyisela emaceleni ezitshalo. Qiniseka ukuthi ingubo ibuyela yonke emhlabathini futhi ingamasentimitha 2.5 ukuze ukhula lungamili bese umswakama uhlezi ukhona. Vuna ugreen beans nophizi ngaso sonke isikhathi ukuze ube nesiqiniseko sokuthi uyaqhubeka nokukhiqiza omunye. Isamari gaba kolayini abangama-75 njalo ku-10 cm. Faka isipuni elilodwa somlotha wezinkuni njalo kuma-sentimitha ayi-60. Faka imvunde kube isentimitha ayi-10 ububanzi ube nogqinsi olu-3 cm.
Cindezela umsele ongaba amasentimitha 3 emqubeni. Tshala imbewu ishone ngamasentimitha 3, ihlukane ngo-10 cm kolayini abangama-75 bamasentimitha bese uyagqiba ilevel. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.